sanibona eThekwini. Ninjani? Hello. Nibonayo Mabhlukwe wasemzimkhulu. Ngicela nje ukunichazela kancane nje ngami. Nibona ngikwazile ukufikelela lana. UMJABULISI usebenze nami isikhathi eside. Sukela ku-24 hours usebenza nami uMJABULISI. Lezi nsimbo ziva zikhala kuMJABULISI zidlalwa yimina. So ngithi ke wonke ke umuntu ke nayo oyicika ngasondela kumina ngiyabasiza. Angibonga ngicela kunjani ingoma ogcina bese ngibalela.